Sanda samele ehlukane ke manje isikhathi sesishayile. Eshiwe ehlukane vele. Bayakhuluma abantu bala, wesomakhelwane. Bakhuluma bathini? Lesina bayithanda. Bathi banganishaya ngishaya ngomphakathi. Bakushayelani ngoba kusinto abangakushayela nayona? Seyikhuluma masendla. Okay, sanda sami. Sis. Suzohamba kahle. Ngiyabonga. Ngiyam. Nomele siqaqe ukuveji. Maleni? Wena. Uzokala nje. Kanti wena kwenzakalani? Sokusho ukuthi wena kahle kahle thina nawe sesu east no west. Thatha ngantoni? Yema nakho uyandlula nama nosibulisa kanti wenzakalani hawe. Hayi banibulisile nje. Ubulise ba? Dibulise nina. Kumele manje uringe manje kuzwakala lalela la mina ngisondele. Yema na ungisondele wena. Kuzwakala yini? Enhle kona manje yazini. Kumele manje ungibonise into yakho na manje uri kanjani uthi yami? Obvious nje amele libhakwe lekhekhe mfethu ungalishisi. Bamba yi. Nawe. Ngizongena 2 minutes 2 seconds wena uza yini? Nandi Dixie. Wena into zenzo kwa mali esiphende zimbaleka into emnandi. Amen. Yeah, so I'm fine. Yakan. Lokho kukhalelayo kusasemncane. Ayikho lento ekhalelayo usazokhala. Thapsile. Yebo. Uyazi uma ukuthi pregnant. Wena ngoba uyilisibheli kuze kanjani pregnant? Unabanye abafana. Abafana Thapsile boba thathathi. Yibo ke laba abafana benza ukuthi pregnant. Ngicela ugibele lapha embedeni. Sikuthatha temperature check nomchamo. Sikuchecka yonke into. Gibele embedeni. Akugibele embedeni. Kodwa uma wakho kufanele simtshele.